Ngesikhathi iKaizer Chiefs idlala umdlalo wayo wokuqala ngaphansi kwe-PSL ngo-1996, ayikaze ibe nabadlali abaningi abasha abasayinisiwe ngendlela esheshayo njengalokhu okwenzeka ngoMgqibelo. IChiefs idlala umdlalo wayo wokuqala ngemuva kokuhlelwa kabusha kweligi ngo-Agasti 4, 1996, ibhekene neHellenic ku-Coca-Cola Cup. Isikhathi sesihambe iminyaka engu-28 kusukela ngaleso sikhathi, kodwa akukaze kube nakanye ekuqaleni kwesizini entsha iChiefs ibe nabadlali abafika kwabahlanu abasayinisiwe bedlala umdlalo wokuqala wesizini kuze kube uMgqibelo odlule. uNasruddin Nabi bengumqeqeshi ohlukile weChiefs, ehlezi ebhentshini emqhudelwaneni wokuqala wesizini entsha emkhankasweni wesihlanu ilandelana, futhi ekukhethweni kwakhe ube nobuso obusha obuhlanu obuqalile. uFiyantre Ntwari ubevimba amagoli, u-Anasio Miguel noRashwin Dodd njengozakwethu maphakathi, kanti uBrandley Cross ubedlala emuva kwesokunxele noCastin Sirino ku-accelerator maphakathi nenkundla. Ngesikhathi uBasicelo ebambisa eshaya impempe yokugcina, bebesagcwele bobahlanu enkundleni, okukhombisa uhlobo lwebhizinisi iChiefs elwenzile kuleli windi lokudayiselana ngabadlali abaqalayo esikhundleni sabadlali abagcwalisa iqembu. uNjabulo Blom usenezinkinga ze-fitness okufanele abhekane nazo, kodwa-ke kufanele athole imizuzu eyanele enkundleni uma eselungile, eshiya uBongani Sam okuphela kwakhe osanda kufika ongaqondakali. Kuyona yonke le minyaka iChiefs ayikaze ibe nabadlali abasha abafika kwabahlanu abadlala imizuzu engu-90 emdlalweni wokuqala wesizini sukela ngesizini ka-1996-1997, 2004-2005 noma u-2012-2013 lapho iqembu laqoka uStuart Baxter futhi lashaya into ecokeme emakethe, nokwaholela ekutheni amakhosi aphakamisa indondo yeligi. Ngalowo nyaka kwaba nguMorgan, uMulomo Wandawu, uMathoho, Sibongiseni Gaxa noSiyabonga Nkosi kuphela abaqala umdlalo wokuqala wesizini wabadlali abasayinisiwe okwakukhona kubona uTsepo Masilela, Kingston Nkatha noKhotho Moleko. iChiefs ibisenabadlali abane abasha. iChiefs isinabadlali abane abasha abaqalile emdlalweni wokuqala wesizini eminyakeni emithathu edlule, kodwa umthelela awubanga kuleli zinga. ngoMgqibelo uNtwari ube izandla ezivuthayo ephephisa amagoli. uMiguel noDodley bemile beqinile emdlalweni wabo wokuqala bedlala ndawonye, kwathi uCross wagqama kwesokunxele njengoSirino ekuhlaseleni.